Ulinde uthi ngizodlani ngempela. Medla sonke isinkwa. Kusho ukuthi mina ngizobe inyoni ehleka amanzi. Mame ngiyilinde le ngane, ngizoyilinda ibuye esikoleni, ngizoyikhombisa. Ngeke ngidlale ingane mina. Ngeke ngidlale ingane. Uqala ingane ihlongandleka. Ngiyalingwa Nkosi impela la. Hey. Hey, umuntu uzophila lempilo kuze kube nini? Le ngane emiqala manje iqeda isinkwa. Sho ngizosheka amanzi phela. Hayi ngeke. Ngizohamba ngiye emsebenzini ngithi ngiyabuya ukudla kukho. Hayi. Sawubona baba. Hawu baba belunjani usuku lakho? Uma ngibuka ubona isilima mina lento. Lindo kodwa yini lo ngenza yona? Ngalesikhathi uhamba ekuseni udla sonke isinkwa, ufo slice wonke. Buthi ngizodlani mina? Buthi ngizodla amatshe? Noma ngizophuza amanzi ngifast? Hawu baba bengekho ukudla. Makungekho ukudla kumele kusale mina ngingadli. Nganganayo imali yokuphatha esikoleni. Lindo, ey'koleni kuyadliwa nje bayapheka ey'koleni. Bekuzoba nani ushiyele mina isinkwa? Hawu baba ngiyaxolisa. Hayi, hayi suka mani, ayikho into oyixolisayo mani. Buka ngifile indlala usuku lonke wena ngabe udlile esikoleni. Ngiyaxolisa baba, kuyiphutha lami ukuthi ngiqede isinkwa. Hawu bekuwu-four slice nje kuphela baba. U-four slice nje kuphela, u-four slice nje kuphela. Kumnandi eh? Mina ngisaleke ngibulawe indlala wena uhambile. Ngoba phela esikoleni buzodla. Hayi. Kodwa ngayilaya man nami. Ngangingenwe yini kodwa nje? Hayi man ukuhamba uvuma noma ngabe iyiphi ingane. Hayi. Ngiyaxolisa baba, ngiyakuthanda. Yazi. Lungile. Eish. Kodwa Lindo. Hayi. Hayi. Baba cela ungikhiphe uma sinemali siyodla kamnandi. Hey, yazi ngiyalingwa. Ungafika udle sonke isinkwa ekuseni uhambe uye esikoleni mase ufuna ngikhiphe. Ngoba uhlafunisa ngathi uhlafuna nje ngathi imbuzi. Ukhishwa yimina ufuna ukuyongihlaza phambi kwabantu. Hayi suka, ngeke uyibone leyo nto leyo. Lokhu kumama ukhona ngabe ngiyajoba kanje nezinye iy'ngane. Awu sisi wami Lindo kade kunjani namhlanje esikoleni? Hayi kodwa makufani kufundekile nje kithume mbeshaya. Khululeka sisi wami akukho okungalungi kuzolunga. Kodwa ubaba lento ayenza kuyena ngiyithanda ngoba ngiyakuthanda nami. Okay bhuti ave singiphatha kabi izinto eziyenzeke obaba kumina. Khululeka sisi wami Lindo nami angiyithandi into enziwa ubaba. Cela wazi sisi wami ngiyakuthanda. Uzohlezi usisi wami. Siqhubeke sihambe. Sanibona zingane zami. Yebo, siyabonga. Niyaphila kodwa? Yebo. Kuyafundeka ndodana nendodakazi? Yebo. Okay. Oh, uyile ngane le yafika noma wayo ingazalwa nguvumani wena? Wena mfana lo uzalwa nguvumani? Yebo. Hayi, wathi wafana mfana mnoyihlo. Hayi, nonikhonzela kubaba ekhaya. Nihambe kahle. Ngiyawuhamba. Ave ithanda indawo lo baba mina engicika nje. Hi wena akushiya nje umuntu omdala. Hawu, bantu bami. Nahlala kanje nadabukisa yini nishonelwe yini? Nwakhile amanzi. Lindo, izitshu uyiwashile. Nilibele ukuhlala kanje. Baba silambile. Kanti bakwethu umuntu umelambile akusebenzeki yini? Eh Lindo. Akwenzeki lutho manilambile. Na umdala kanje ulibele uhleli nengane. Indaba ungayifundisa ukuthi kuyasetshenzwa uhlala imini yonke. For sure nje kuswele ekuseni benihleli la ngoba namhlanje aniyanga phela esikoleni. Yolula. Imini yonke, imini yonke for sure kade nihleli. Aniyile nasesikoleni. Uwena ngabe ufundisa ingane ukuthi akuhlalwa. Vele uhlale nje usuku lonke nje ungenzi lutho. Hayi man, hayi man, hayi man. Yazi ngizalelwe inje endlini mina manje. Yinje endlini phela le. Yazi ngizalele. Buka. Manje thatha amabhakede yokha amanzi. Hayi mina baba ngikhathele manje bengiye la. Ukhathele uzobuya uye. Yazi uyangidelela wena. Usithathaphi khona isibindi sosungiphendula uphendulane nami ngibe ngikhuluma. Ngithi hambe yokha amanzi wena usho into yakho uthi ukhathele. Nantambama mase kumele udle uzokhathala. Oh. Oh okay. Hayi ngiyakuzwa weyolula. Lindo, ngiyazi wena uyahlonipha awu. Ngiyakucela ke. Thatha ibhakede la, uthatha ibhakede, ungathathi elincane, thatha ibhakede elikhulu la endlini, uhambe uyokha amanzi. Okay baba ngiyakuzwa. Ngiyafisa ukuthi uma sengimdala ngimvikele usisi wami uLindo. Kunxa yokuhlala kunzima. Sengikhiswa amanzi ngibhade engaka pho. Kazi umama ukuphi lapho ukhona. Oh, iyasho indlala-ke namhlanje umuntu akazadla. Akumiwe emnyango, ngizokukhuza kuze kube nini? Yini usuphenduka isekhulithe? Yini akukhulumeki? Oh shame ulambile. Khona kulambile ke. Amanzi wakhile ke. Baba ulinde okwenze konke. Ulinde ukwenze konke, ulinde ukwenze konke. Uphekile. Wena baba abantu usenzisa yonke into. Wena usebenza nini ekhaya? Hey bo. Ukhuluma nami noma ukhuluma nosemva kwami? He. Hayi kulungile. Ngizoqeda yokugcina kumele nginike uyolula nje uyena engimzalayo. At least makulamba yena uLindo ayi vela ngimzali wafika noma wakhe. But uyolula igazi lami phela lelana. Eish. Baba sicela ungiphe imali. Baba ngisacela ungiphe imali. Izolo lokhu kade ungidelela ungafuni ukuyokha amanzi wena. Ucela kumina imali noma ngiyaphupha. Mina ngilambile ukudla futhi akukho emabhodweni. Inkinga yami ukuthi ukudla akukho emabhodweni. Izolo lokhu wena lo ngoba sulunge kanje bunqaba ukuyokha amanzi. Hey uyavulungile, mucela imali. Hey. Kulungile ngizoyenza njani ngoba ngiyakuzala. Hey. Kodwa ungajwayeli ukwenza lento yakho le. Thenga ke ubuyise ushintsho wami. Ngiyabonga ungiphe imali. Khona ngikukhohliwe. Eh khona yini manje futhi? Othisha bathe bacela imali. Othisha bacela imali eyani futhi imali ngizoyithathaphi kodwa uNkulunkulu wami. Imali yokuhamba siyobona iy'lwane. Niyobona iy'lwane zikhona nje izinja la iy'nkukhu endaweni niyazibona. Iy'lwane inja ayi niyakephi bathe nesiqewini. Yeah. Manje malini? 200. Hawu, Kumele ukhokhele mina noLindo 200 200. kusho ukuthi u-400 leyo ngizowuthathaphi mina? Eyi. Ayi kulungile. Hamba hamba yolula ngizobona. Yeah. Buyisa ushintsho wami ke njalo. Hawu, ungiphi. Uthengele ubaba amashipsi. Athela ubaba. Hawu ubaba bekuthanda. Hawu, uthi ungishayisa. Awu ncese, hawu. Bengangikushayisa, ngikushayisa kanjani Nandi? Hawu. Right kodwa. Ngiyaphila. Uyazi nje mina angikubuzi inkinga ingaqhamuka nawe. Kuhle uma uphila wevumani. Awungenzele i-favor phela mfethu. Hawu, sufuna i-favor nje sihlangana estradini. Uma ngihlangananga ke nawe, bewuzoyifuna kuphi ke i-favor? Hawu, phela Vumani bengizokufuna ngize kuthole la ungakhona. Hey. Okay. Ngimamele, awukhulume ngizwe. Awungisize phela Vumani, ungiboleke imali engango-200 kuyaphuthuma. 200. Yebo. Uyangikweleta njalo kodwa uyazi angithi. Last Yeah. time wacela malini? 400 ngakunikeza. Kodwa ngoba uwena khululeka. Yazi enza njani? Ngicela ufike lapha endlini. After 10 minutes ngizobe sengibuyile ngale uzoyithatha, okay? Uyazi ngeke ngikulahle. Hey, nangu noNandi ungicela imali ngizokwenza njani kodwa uNkulunkulu kodwa ngeke ngamniki phela uNandi imali Nkosi yami. Hawu. Eh, mhlawumbe kwazi bani nje, mhlawumbe ngolunye usuku ngathola sekuwumuntu wami nje, hawu kodwa Nkosi yami. Hawu. Eh, Lindo, yolula. Ngiyanibiza man, yini ningasabeli? Sengiyoze nginibize kangaki? Mina ngize ngimemeze, ngize ngiphume umphimbo. Yabona wena ungasmile njalo, lokhu smile kwakho ungidelela lokhu. Kusho ukuthi uyajabula ngokuthi ngiyanibiza nisabele. Wena umdala. Awungizwa nawe. Uhlineleni? Lalela-ke. Ngoba bushilo ukuthi kudingeka imali ukuthi nihambe niyobona iy'lwane esiqiwini. Bantu bami, ngeke ngize ngikhone ukuthi nihambe nobabili. Yabo? Siyezwana? Ngeke ngize nikhone ukuthi nihambe nobabili. Ngiyaxolisa ngalokho. Lindo uyasala la, kumele ukline, kumele uwashe, siyezwana? Ngoba ngeke nikhone ukuhamba nobabili, futhi ngeke ngikhone mina nonikhokhela nobabili. Yabo leyo nto? La endlini la angifuni kungcole, wena musala uzosala ukline, ne? Uwashe upheke, right? Yazi impahla zami angimele ingcole. Wena uzohamba-ke, ngizokukhokhela. Kodwa uyiphathe kahle le phambili, yes? Ungahluphi othisha. Sizwana? Seningakhululeka-ke. Seningakhululeka-ke. Hey, ingabe uphekile yini uLindo, ingabe uphekile. Eish. Loyo lula nakaze afone ukuthi uhambe kanjani kwi-trip yakhe. 031. Nale phone le. Ayi-answeki. Nakho. Yebo. Unjani? Ye ye yebo. Hello. Yebo. Yebo, yebo ngiyakuzwa. Ngiyaphila, ngicela ukubuza ngikhuluma noVumani ubaba.